KwabaseThesalonika besibili isahluko sesithathu. Elokugcina, bazalwane, sikhulekeleni ukuba izwi lenkosi likhawuleze, lidunyiswe, njengalokhu kunjalo nakini, nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi, ngokuba ukukholwa akusikho okwabo bonke. Kepha inkosi ithembekile, eyakuniqinisa, inilondoloze komubi. Siyethemba enkosini ngani ukuthi lokhu esiniyala ngakho niyakwenza nokuthi niza kukwenza. Kepha inkosi mayiqondise izinhliziyo zenu othandweni lukaNkulunkulu nasekubekezeleni kukaKristu. Kodwa siyaniyala, bazalwane, egameni leNkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele, bengahambi ngomyalo eniwamukele kithina. Ngokuba nani niyazi ngokwenu ukuthi kufanele ukuba nisilingise kanjani, ngokuba asihambanga ngokungafanele phakathi kwenu, asidlanga sinkwa samuntu ngesihle, kodwa sadla ngokukhandleka nangokukhathazeka. Sisebenza ubusuku nemini ukuba singasindi muntu kini, kungengokuba singenalo ilungelo, kodwa ukuze sizinikele sibe yisibonelo kini sokuba nisilingise. Ngokuba nalapho sisekini, saniyala ngalokhu ukuthi, uma umuntu engathandi ukusebenza, makangadli. Ngokuba sizwa ukuthi abanye phakathi kwenu bahamba ngokungafanele, bengasebenzi lutho, kepha benza okuyize nje, abanjalo siyabayala sibaluleka eNkosini uJesu Kristu ukuba basebenze ngokuthula, badle esabo isinkwa. Kepha nina bazalwane, ningadinwa ngokwenza okuhle. Uma ekhona ongalaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lowo, ningahlanganyeli naye, ukuze abe namahloni, kepha ningamphathisi okwesitha, kodwa mlulekeni njengomzalwane. Kepha inkosi yokuthula uqobo mayiniphe ukuthula ngezikhathi zonke nangezindlela zonke. Inkosi mayibe nani nonke. Ngiyakhonza ngesandla sami mina Pawulu, okuluphawu ezincwadini zonke, ngiloba kanjalo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nani nonke.